KwabaseKorinte bokuqala isahluko sesine soqala ufunda evesini lokuqala. Umuntu makasazi ukuthi siyizikhonzi zikaKristu nabaphathi bemfihlakalo zikaNkulunkulu. Futhi-ke kufuneka kubaphathi ukuba umuntu afunyanwe ekholekile. Kepha kimina kuyinto encane impela ukuba ngahlulelwe yinina noma ngokwehlulela kwabantu. Yebo, nami angizihluleli, ngokuba angizinyezi ngalutho ngokwami, nokho angilungisisiwe. Ngalokho kepha ongahlulelayo iNkosi. Ngakho-ke ningahluleli lutho singakafiki isikhathi, ingakafiki iNkosi eyakuveza ekukhanyeni okufihliweyo kobumnyama, iveze obala izizindlo zenhliziyo. Lapho-ke yilowo nalowo uyakuthola ukubongwa kuNkulunkulu. Lokhu-ke, bazalwane, ngikuguqulele ngenxa yenu, ukuze nifunde kithi ukungeqisi kokulotshiweyo ukuba ningakhukhunyezwa. Kungabi yilowo akhethe omunye kunomunye. Ngokuba ngubani okhetha wena na? Unantoni ongayamukeliswanga na? Kepha uma uyamukelisiwe, uzibongelani kungathi awuyamukeliswanga na? Senize nasutha, senize naceba, senabusa ngaphandle kwethu. Yebo-ke, sengathi ngabe niyabusa, ukuze nathi sibuse kanye nani. Ngokuba ngithi kungathi uNkulunkulu usimisele thina abapostoli sibe ngabokugcina, sibe njengabanqunyelwe ukufa, ngokuba senziwe umbukwane wezwe nowezingelosi nowabantu. Thina siyiziwula ngenxa kaKristu, kepha nina nihlakaniphile kuKristu. Thina sibuthakathaka, kepha nina ninamandla. Nina niyadunyiswa, kepha thina siyadunyazwa. Kuze kube yisona lesi sikhathi silambile, somile, sihambaze, siyamuhluzwa, simihambima, siyakhandleka, sisebenza ngezandla zethu, sithi sithukwa sibe sibusisa, sithi sizingelwa sibe sibekezela, sithi sihletshwa sibe siphendula kahle, senziwe kungathi siyizinsila yezwe. Umphucuzo wezinto zonke kuze kube manje. Angikulobi lokhu ukuba nginitshele amahloni, kodwa ukuba nginiluleke njengabatwana bami abathandekayo. Ngokuba noma ninamafundisi abayizinkulungwane eziyishumi kuKristu, nokho oyihlo kababaningi, ngokuba mina nganizala kuKristu Jesu ngevangeli. Ngakho-ke ngiyanincenga ukuthi yibani abalingisi bami. Ngalokho-ke ngithumele kini uTimotheyu, ongumntanami othandekayo nothembekayo eNkosini, okuya kunikhumbuza ngokuhamba kwami okukuKristu, njengokuba ngifundisa ezindaweni zonke emabandleni onke. Kepha abanye bakhukhumele ngokungathi angiyikuza kini, kodwa ngizakuza kini masinyane, uma iNkosi ivuma, ukuze ngazi, angisho amazwi alaba abakhukhumeleyo, kepha amandla abo, ngokuba umbuso kaNkulunkulu awuyi ngezwi, kepha ngamandla. Pho nifunani? Ngize kini ngiphethe induku noma ngize nginothando nomoya omnene na?